manje uma wena uzozodla la kwaZululand kwa-IFP bese wena uyofida kwenye indawo uyonikeza omunye umuntu amandla ukuthi ezolwa nathi ngeke ihambe kanjalo mashobana sekuyisikhathi lapho sothi na zidla ekhaya phela sihloniza lokho bafowethu asikwazi ukuhloniza yes uma sihamba emini shiswa ilanga nezingane sikhankasa nithi qembe lokuthi ukuthi CDA Shelembe thiwa uShelembe wena uzonenzela ini yes awini uShelembe abe kuyipower akhumbule izingane eshisela nazo ilanga nithi nina uShelembe wazoqasha izingane zeDA ingani kade ushoni uzonenzela ini yes say ama benefit sezidla ama fruits so nathi asikwazi ke manje ukuthi sithi umlomo siwubona sifunde ecela mashobana no ngeke sikuvume lokho kuyaphela forum kuyaphela yes kuyaphela nje yes nikhuluma nize nikhiqiza amagwebu nikhulumela ama services nikhulumela izinto ezenziwe eZululand kodwa siyanazi ngaphesheya nihambe lekodla ngaphesheya yes akukho wrong kumbhedo yes so nje injalo nje manje into mashobane siyathokoza kakhulu sizomaka nje this time around sizomaka ngeke phela ngeke sikufide ukuthi uzosishaya ngeke shonini la it's too late zidla ekhaya manje yes umuntu nomuntu uzodla lapha kanjani usebenzela khona injalo